yazi kunomuntu ongambheka ngenye indlela. Kunabantu okufuze uqala ubafunde kuqala kuyima ubathatha ubabeka eduze kwanenhliziyo yakho, ngoba kunesikhathi la khona umuntu othi umthembile umbeke ngaphakathi kwena, uma sekufika lesikhathi sokuthi kuyena kumele kuvuke umuntu ukuthi yena umuntu kangakanani mase yakukhombisa, kanti ngalesikhathi ekukhombisa kunento kwena eyakhekayo, angazi noma sihamba sonke yini, kunento ufuze uyibheke isakude ukuze mayifika eduze kwakho ifike usukulindele ukubona, angazi noma se-understandana yini, azame